Ama-SAP laphana abhale kanje kwi-page lika-Facebook lithi, ngane zakwethu, ngithi angiqiniseke nje ukuthi lo msebenzi usezingeni enilicelile. Ushune uzokuthatha ukubeka eminyakeni eyadlula uphinde ukubeke kule minyaka esiphila kuyo kuphela nje. Wena usuyozikhethela ukuthi kulezi ngoma zohlobo lakudala nezohlobo lwanamhlanje uhamba naziphi, kodwa khona sizimisela, angifuni ukungasho, ngeke siniphoxe, singabantu abadala kodwa abakwaziyo ukunifanele. Nani ma-2K ngeke ningazitholi ezenu izingoma, kanti nani banikazi besitayela nizobhema nikholwe nizothulelwa usuku lokuphuma lomsebenzi emva kwe-weekend. Ngane zakwethu, siyanethemba ngeke nisicele umsebenzi bese niwuziba. Kusho bani? U-Ali umfoka Mgube laphana. Iy'thombe laphana-ke ziningi, ezinye zesiy'bonayo. Ubani uJikijiki loyana, ntokazi ubani leyana angiyazi. Bese ubaba ucela zimnike lapha, mase kuba ubaba u-Ali, intokazi angiyazi. Bayawazi amabhinca laba bantu laba, nokuba bengi-confuse. Right. Kahle kahle sibona isithombe kanjani na, ingoba kunodaba laphana kwilanga olwaphuma elithi bakhumelane umlotha omaskandi abexabene. Siyazi ukuthi-ke ekusebenzeni kwabo ocela zimnike nayo ubaba Ali okungama-SAP kwaba nokungaboni ngasolinye kwesikhathi leso. Umsebenzi-ke umsebenzi-ke kumaskandi-ke nawo uyafana neminye imiculo lapho kuye kuthi uma kusetshenzwa kube nalapho kugcina ngaboni ngasolinye khona, kodwa lokho kusuke kungasho lutho, kusuke kuchaza nje ukuthi nabo bakhulile, umuntu nomuntu unama-ideas ahlukile. Kodwa-ke udaba ululaphana-ke kwilanga laphuma ngo-23 lo daba 2E26 kulelo langa lelo lalithe basola abantu abafaka umoya wezikhova eqenjini ama-SAP. Bakhumelene umlotha abaculi bamaskandi abaxabane kwahlukana iqembu ngenxa yokungaboni ngasolinye. U-Ali Mgube nocela zimnike Mtshali sebevumelene ngokubuyisana eqenjini ama-SAP njengoba bahlukana ngonyaka ka-2008, okwenza walishiya iqembu ucela zimnike ngokuthola kwelanga. Leli qembu seliqalile ukuqopha i-albhamu entsha ezophuma ngenyanga ezayo. Leli qembu balisungule ndawonye ngo-2001. Uthe uma bengasaboni ngasolinye waqhubeka nalo uMgube. Engxoxweni kacela zimnike nelanga uthe nakuba sekunesikhathi bexabene noMgube kodwa babonile ukuthi bayadingana. Uthi nabathandi bomculo wabo babekhala ngokungaboni ngasolinye kwabo. Uxabana noMgube akwenzanga sahubhana ngesibhamu, ngakho kube lula ukuhlala phansi sixoxe silungise umonakalo. Nakuba uMgube ubeqhubeka yedwa neqembu, kodwa bekunokubonakala ukuthi siyadingana ukuze umculo walo ubuyele kuloshuni esiqale ngawo, bewuthanda abantu, kusho ucela zimnike. Uthi izingxoxo zokubuyisana baziqale nyakenye kwaze kwaba bavumelana nonyaka. Uthi iqhaza ayelibambe eminyakeni edlule kusungula leli qembu kusazoba yilona. Uthi isiginci sidlalwa nguyena nokucula ngezindlela ezahlukahlukene, backing vocals, sibuyise ushuni omdala sawuthaka isitayela sesimanje kwezinye zezingoma ukuze abantu abasha abaphila kule minyaka bazizwe bemukelekile. Uthi ukuxabana kwabo eminyakeni edlule kudale ukuthi babengakavuthwa emqondweni, bathatha izinkulumo eziqhamuka emaceleni okuyizona ezabadunga. Phambilini uMgube wathi ukuhlangana kwabo noCela kwenza ngo-2001 bedibana kwaMayi eGoli. Ngaleso sikhathi uMgube wayehamba neqembu lombhaqanga alijoyina ngo-1990 elibiza ngabadobi babantu bekhangisa umculo walo kwaMayi. Ucela zimnike wayephethe nakho sekubaleka. Alright, ucela zimnike wayephethe isiginci sakhe saxoxisana nombono ukuthi masisungule iqembu lamaskandi. Siqale lapho-ke sakhula unyaka nonyaka, usho uMgube. I-albhamu yokuqala abayikhiphile
2001 ithi intandane, kwalanda ithi ukuhamba lufunze imbiza, umalume unenkinga, ungezi nezinye-ke. Iphela lapho-ke indaba-ke elaphana-ke kuyilanga, ilanga iphepha ethiwa laphana-ke eThekwini. Angisabonanga ukuthi ubani-ke ubhale udaba laphana-ke, wesimkredithe-ke umnikazi wodaba. Alright, uMthobisi Sithole uye-ke ubhalile-ke lolu daba lolo. Kunomsebenzi-ke ozayo-ke abantu beyolindele-ke, siyathemba ukuthi yena sizowuthanda futhi umsebenzi wakhona uzophusheka ugijime ngoba mningi umsebenzi ephumile isikhathi samanje, ey'nyanga ezidlule ko-August, September, ile nyanga sekuyi-October ephelayo. Eminye imisebenzi eminingi esazophuma-ke izophuma ngawo November nangoDisemba. Sithembe nabo ukuthi kuleso space leso bazosithola isikhala nabo umsebenzi wakho udlala ku-stream-eke beqashwe emcimbini. Kuphinde kujabulise nokubona kubaba lapha uCazimnike ubuyile uCazimnike ngampela-ke egemini, umfowabo Mtshali laphana sibonga kakhulu. Siyazi ukuthi ena uyacula umfowethu lapha, hayi uyacula ngampela, hhayi indaba yokudlala. Abamaziyo kuleya minyaka bazo-understand ukuthi yena wayecula kangakanani. Mhlawumbe wena ngaba siyona i-cup of tea wena le oyithandayo, kodwa siya-understand. Ngabo 2008 vele wayeshisa kakhulu lezo y'khathi lezo, ayishisa kusaduma amakhasethi-ke lapho. Kodwa-ke ukubuyisana kwabo kuyinto enhle kakhulu, kumculo awuqhubeke, ubumbane luqhubeke nje endimeni kamaskandi. Ilokho esifuna ukubona. Silinde ukuzwa ukuthi-ke yiphi le ngoma efaka bonke labaculi abala esithombeni. Sizozwa ukuthi izoba